kunodaba lwensizwa yaseNdwedwe engake ngalibhala udaba oluthanda ukudabukisa kakhulu. Iyiphoyisa lensizwa yayikade yayinomngani. Uyabona lento yokuthi umngani uhambe nomngani wakho uyovakashela intombi, kade umngani uzogcina selala nengane, uzogcina yabo nje lento yokuvakashisa umuntu entombini yakhe esinengane esikhulile. That's why I realized ukuthi leyo nto is very dangerous. Ngithe mangikhuluma nawo lensizwa ichaza nje ukuthi ngoba sinabantu abaningi abasilandelayo on Facebook nala ku Transformation Live. Some of them uma sikhuluma ngoba lensizwa nje iyasilandela na ku Facebook kodwa kade iyasilandela. So njalo ihlala ithi izoke mayisichaza ithi ihlala ithi izoke ikhulume nayo ukuze ithola ukulapheka nje nasemoyeni. Ungahamba uyolicinga ku Facebook lolu daba. Isihloko salo sithi usizi lwensizwa yaseNdwedwe eyiphoyisa eyayihamba nomngani wayo uma iyovakashela umama wengane. Kade umngani uselala nalensizwa. I mean umngani lo uselala nengane yayo lensizwa. Ngizolifunda nje lolu daba. Kusho ukuthi isigameko lesisenzeka ngo-2019. Isigameko sinzima esake sehlela yona lensizwa akwaMakhanya eNdwedwe. Kodwa isigameko sayehlelisisa eThekwini isihlala lapha eAvoke Flatini. Kusho ukuthi umfoko kaMakhanya ngaphambi kokuthi abe yiphoyisa wayekade ethandana nentombi nje enhle impofu yakwaNhlenyama eyayihlala lapha eMzinyathi. Lapha eMzinyathi nje ngaseyimobeni lapha. Bathola ingane nalentombazane ngonyaka ka2003. Ngaleso sikhathi uMakhanya wayengakabi iphoyisa ngo2003. Wayesayibambela amantoho nje, wayebuye eshayele netekisi lapha ngakube eNdwedwe. Kuthe ngo2007 uMakhanya uthi wabe seqashwe emaphoyiseni eThekwini. Wase yasuka eNdwedwe wayoqasha khona eThekwini. Waqala wahlala eMlazi, wabuye wahlala eLamonti kwase kuthi ngo2018 wase yohlala eFlatini eAvoka. Uthi kuMakhanya emva kokuqashwa emaphoyiseni wabe sehlukana nalentombi yakwaNhlenyama. Behlukana ngabo 2013 or 2012 or 2013 kanje. Kushuthi bake bathi ngoba waqashwa ngo2007 emaphoyiseni kwahamba base beyahlukana. Ngabo 2013 behlukaniswa ukuthi kwase kungasekho ukuthembana phakathi kwabo ngoba base beqhelelene ngokuhlala. Ayikho into eyisigameke eyenzeka phakathi kwabo uMakhanya nalentokazi yakwaNhlenyama eyenza ukuthi behlukane, kodwa kwaba ukuqhelelana nje kwase kuya ngokuya kwagcina sekuphelile ababe kwenza. uMakhanya wagcina esenentombi, wagcina esenenye intombi nje. Uyayazi lento khona into eyayenzeke. Khona abantu abathandana ngoba besondelene uthi kube ngabasendaweni nje kungekho omunye wake wayasamhwe. Okunele ngavela ukuthi omunye usethathwa indlela useya kwenye indawo. Bese behluleka ukumelana nalezo zinto. Uthola bezokuxabana. Kodwa nje lento ukuthi sebeqhelelene begcine sebevilaphelana nje. Hayi ngoba kukhona okubi abake omunye oke wakwenza komunye. Naye kuMakhanya uthi kwaba njalo wagcina ehlukene nalentokazi yakwaNhlenyama. Ingekho ngempela into ababeyibanga. Kwaba ukuthi nje yena useseThekwini yona isisele eMzinyathi, kodwa
kushuthi kwaba khona nakuyo uMakhanya ngoba indoda mayisine space nje kakhulu ayihlali ngesheli. Wagcina senenye intombi uMakhanya lapha eThekwini. So ayikho into eyaba khona eyisigameke yenza ukuthi begcine sebehlukana ngoba kwaya nje ngokuya bagcina sekuphela. Wayesenakale nenye intombi uMakhanya kodwa waqhubeka nokunakekela ingane yakhe yentombazane lena akayithola nalentokazi yakwaNhlenyama. Kushuthi wayesenengane leyayithola nalentokazi kudala. Uthi kuMakhanya lo mqashwe yiflat wase-Avoca wawutholelwa ngenye insizwa yakwaMashu kwaG eyayizona kakhulu nayo uMakhanya. Le nsizwa yakwaMashu nayo yayiyiphoyisa yayiqashwe kanye nayo uMakhanya ngo-2007. Baqala ukwazana besanda kufika embuthweni amaphoyisa. Isibongo salensizwa eyayiwumngane kaMakhanya kwakungeka womdluli. Izalelwe kwaMashu yakhulela khona iyilokishi nje. Impilo yayo nje yonke iyilokishi. uMakhanya noMdluli kushuthi ngesikhathi uMakhanya noMdluli beqashwa ngo-2007 uMakhanya wafuna umqasho eMlazi. Yona lensizwa ibihlala kubo kwaMashu. So yagcina ke sihlala eAvoca lensizwa yayisifunela noMakhanya lokhu kuzwana nje nimani ufike emsebenzini nizwane ngalelo langa nigcine seningabangani. So yayisifunela uMakhanya umqasho lapha eAvoca ngala ehlala ngakhona. So wagcina kwahlala kanjalo uMakhanya eAvoca. uMakhanya noMdluli babezwana ke kakhulu mayichaza uMakhanya. Babehlangene ngokuthanda intombi futhi kakhulu. Kodwa lo mfowabo kaMdluli wayeshesha kakhulu eintombini. Mayichaza uMakhanya uthi wayeshesha kakhulu eintombini. Nazo futhi intombi zazimthanda. Amacala nje kaMakhanya noMdluli emsebenzini emaphoyiseni kwakuwukuthi bahambe nemoto yomsebenzi bangabuya kade bese intombini ngoba bebuye behambe ngazi imoto zomsebenzi behamba indlela zabo. Alikho ke linye icala abake baba nale emsebenzini uMakhanya noMdluli ngaphandle kwecala leintombi. Kuthe ngo-2019 January uMakhanya esehlala eAvoca. Uthi uMakhanya kwakusekuseni nje engasebenzi ngalelo langa. Wafona umama wengane yakhe lo wakwaNhlenyama lo abangasathandani naye. Wathi lo mama wengane usethola umsebenzi eThekwini lapha eMega City. Wayesethi ucela ukuthi uMakhanya emfunele indlu yomqasho. Angithi lo mama wengane wakwaNhlenyama nje befonela uMakhanya nje wazi ukuthi uMakhanya usahlala eMlazi kanti uMakhanya usehlala eAvoca. Uthi ke lo mama wengane ngicela baba wengane ungifunele abasathandana uMakhanya usenenye intombi. Uthi ngicela ungifunele umqasho ngalapho. Ngaleso sikhathi lo mama wengane kaMakhanya wayazi ukuthi uMakhanya usahlala eMlazi kanti uMakhanya sewasuka eMlazi wayohlala eAvoca. Uthi kuMakhanya wavele wavuka ekseni wafonela umngane wakhe uMdluli ngoba noMdluli wayengasebenzi babengasebenzi bobabili. Basuke eAvoca baye eMlazi bayofuna indlu ewumqasho bayithola. Bafunela umama wengane kaMakhanya njalo lo wasemakhaya eMzinyathi. Bagijima ke baye eMlazi bafike bawuthola umqasho. Wasehlala khona lo mama wengane nengane yakhe weza wazohlala nawo la eMlazi lengane kaMakhanya eyintombazana. Wazohlala nayo la emqashweni ngoba yayizofunda khona lengane eMlazi. Yagcina ifunde khona. Uthi kuMakhanya wayithole sesondela kanjalo ke kulo mama wengane ngoba nguye uMakhanya owabuye wathenga nezinye izinto ezayishoda endlini ngesikhathi lo mama wengane esanda kufika. Kodwa yena uMakhanya wayezenzela noma wayenzela ingane kakhulu, wayenzela ingane yakhe. So mayifika intombi eMlazi emqashweni uMakhanya kwathenga nezinye izinto. Uyazi ukuthi umuntu mayefika emqashweni engakasebenzi ezoqala ukusebenza uthola ufika lale phansi umbheda ukho ukuthi nokuthi alinde naye ukuthi ahola athenge kancane kancane. So okunye uMakhanya wakuthenga ethengela intombi le
ethengela umama wengane kodwa yena wayenzela ingane yakhe ngoba nengane yakhe ayizohlala la. So mayithenga umbhede uMakhanya vele lo mbhede uzolala nengane yakhe, uzolala ingane yakhe, umama wengane uzolala nengane yakhe intombazana. Kusho ukuthi konke lokhu uMakhanya ukwenza nje uhamba nalensizwa kaMdluli ewumngane wakhe omkhulu babengehlukana. Vele nawo lensizwa kaMdluli yayilwazi udaba lukaMakhanya nalo mama wengane. Kusho ukuthi lo mama wengane kaMakhanya konke nje okwakwenzeka eMlazi wayesenokubikela uMakhanya. Kwakuthi noma kwenzeka into ethile emsebenzini wayefonela uMakhanya lo mama wengane embikele. Wayembikela nje ngisho into ezincane noma engaqondene naye noma engaqondene futhi nengane. Waze wagcina wabuza manje uMdluli kuMakhanya ukuthi kanti lo mama wengane njobe esebikela wena yonke into akanaye yena umuntu. Ebuza uMakhanya wathi uMakhanya hayi angazi mfowethu kodwa unokumbikela nje yonke into ngoba wayeke efonela lo mama wengane efonele uMakhanya uMdluli ekhona. Kuthe ngoFebruary kanje, kuthe ngoFebruary nje kanje ngawo 2019 kumgqibelo uMakhanya benomdluli bazithola sebesemlazi ebusuku. Kwaze kwasekuseni ngesonto bengalalanga besemlazi nje. Wasethi uMakhanya ucela besale sebedlula emqashweni kamama wengane yakhe lo kaNhlenyama. Nangempela baya khona bafike bangena khona bahlala. Wabuza uMaNhlenyama ukuthi baqhamuka phi ekseni kangaka. Kubuza umama wengane kaMakhanya. Bathi basuka kumngani wabo khona la eMlazi. Wabuza umama wengane kaMakhanya ukuthi kodwa sebedlile yini. Bathi abakadli. Wasethi ucela ukubenzela ukudla. Wabenzela ukudla badla kodwa wababona lo mama wengane ukuthi labantu bayezela labaze belala. Ngoba phela abantu yababona noma uhlezi nabo yababona abantu laba waze belale la. Wabenzela ukudla wathi maye babona ukuthi laba bantu akaze belale wababona ukuthi bayezela bakhombisa ukuthi akaze nje belale. Wayesethi ke bayafuna yini ukulala, uma befuna ukulala bengalala khona la. Wathi yena uzophuma nengane beye emall. Kusho umama wengane kaMdluli kaMakhanya ukhuluma abasathandani noMakhanya. Into nje manje sibahlanganisile nesibenza ngathi basondelana. Lo mama wengane usethola umsebenzi la eMlazi. Wayesefonela uMakhanya wathi akamfunela umqashi. uMakhanya usehlala le avoka. So ke sekunalokho kusonde iyona into eyaqala ukubasondelanisa le. Uthi ke umama wengane uma befuna ukulala bengalala. Yena uzoke ephume nengane beye emall uyoze buye nje late. Ayinanga impela balala khona lapha kulendlu uMakhanya noMdluli. Wahamba uMaNhlenyama nengane baye emall baze babuya ngabo 1 emini. Sebelale baze bavuka uMakhanya nomngane wakhe uMdluli. Angithi babevele befike ekseni kakhulu. Ilapho ke uMdluli owafaka khona umoya kuMakhanya. Wathi kungane engaqhubeki nalentombi enhle kangaka futhi enomoya omhle kangaka ngoba isikhombisile ukuthi ayinamuntu. Usho uMdluli ebuza uMakhanya uthi kodwa mfowethu uMakhanya ngoba bangamaphoyisa bawubabili ngoba namanje basengamaphoyisa. Uthi ke uMdluli mayesebelalile bavuka mayibuya umama wengane emall ubuya nje uphethe nezinto zokuthi bephinde bedle futhi. So uMdluli useyabuka ukuthi hawu kodwa mfethu ngoba lo muntu lo uyakhombisa ukuthi akanamuntu ngoba phela kubona umuntu ngabe akavumanga futhi ukuthi silalela mhlambe futhi ngabe usesixoshile yabona. Yahlala ke lento kulo kuMakhanya ukuthi awubuyelani ngani naye lo muntu. Naye kuMakhanya wagcina wazizwa esebuyelwa kumthanda lo mama wengane. Kusho ukuthi kanti naye umama wengane wayesenayo leyo nhlantsana yothando likaMakhanya. Kwathi uma sebebuya emall umama wengane nengane uMakhanya kanti asemngenile lamagama beshiwo uMdluli ukuthi ababuyelani ngani. Kusho ukuthi ngesikhathi kusahleziwe nje lapha endlini kuxoxo uMakhanya wabe esethuma lengane futhi emall. Uyezwa
uMakhanya useyithuma ingane ke manje emall. Kanti ingane uyithumela ukuthi esale yena nonina bexoxe. UMdluli wayezophuma eyohlala emotweni phandle kule moto ababehamba ngayo. Ingane ke agcina isihamba noMdluli ngemoto wayesemall. Bahamba nje ikhathi kwakula ko-3 ntambama baze babuya ngabo-6 ntambama. Kushuthi ngesikhathi ingane iye emall uMdluli kufanele ahlale emotweni ngoba ngokukaMakhanya wayefuna ukuxoxa nje nomama wengane bobabili endlini. Ngesikhathi ingane iphuma emall uMakhanya ezosala emotweni, uMdluli wayesethi no, angisale sengihamba nawe ngemall ngikuhambisa. Wayehambisa kuMdluli ingane yentombazana baze babuya ngabo-6 ntambama. Ngapha endlini uMakhanya wagcine ekwazile ukulala nalomama wengane, bathola ithuba nje bagcine sebekwazile ukulala. Kanti naye umama wengane wayevele elifuna leli thuba. Kwaba ukusondelana kwabo kanjalo ke ngoba vele kwasekuqaleni ngo-2013 yayingekho into etheni ababeyibangile ngesikhathi beze behlukana. Akhona ke amanye yabo nje uMakhanya wahlukana nalentokazi 2012 2013 kanje. 2014 2015 2016 2017 2018 for 5 years. Ayinayo nje umuntu ihlezi. uMakhanya ke wayenakekela ingane yakhe ayinayo. Ngingazi ke phela naye uMakhanya uyasho ukuthi engazi noma wayekhona kumuntu wayekhona, kodwa kusho ukuthi akekho umuntu wayeqondile nje. Kodwa futhi bakhona abanye abantu abanjalo, especially umuntu oseneyingane. Khona omunye umuntu onele ngathola izingane avele mayishiwo babo yengane avele aphume nje endabeni zokuthanda ayinakele izingane zakhe. Bakhona abantu abanjalo. Uthi ke uMakhanya lo mkhuba wokuya eMlazi ehamba noMdluli wagcina sebewujwayela. Njalo uma kuyi-weekend beye eMlazi efika umama wengane eyithuma ingane emall ihambe noMdluli. uMakhanya esale nonina wengane. Naye ingane yayikujabulela ukuya emall ngoba yayazi ukuthi ubabuwayo uMakhanya uzoyipha imali njalo nje mayeyithuma emall. Kanti uMakhanya nje obepha ingane yakhe imali kangaka yena yenzela ukuthi inganaki ukuthi yena ufuna ukusala nonina. So naye ingane yayikujabulela ukuthi uMakhanya mayefika nje uMakhanya makufika ubabuwayo nje la endlini iyazi ukuthi ubaba uzongipha imali angithume emall. So kwagcina kuyinto enganakeki nje kanjalo. Njengoba sengishilo ukuthi uMakhanya wayesuka enzela ukuthi kuvuleke ithuba lokusala nonina wengane. Uthi kuMakhanya kwathi ngelinye ilanga kuLwesithathu ntambama engeze ukusebenza ngakusasa ngoLwesine off. Uthi wavele wafonela lo mama wengane ekseni. Wathi yazi ukuba usebenzi nje kusasa, emfonela ntambama wathi yazi ukuba usebenzi kusasa. Bengizovele ngivuke ngize lapho ekseni, ngize lapho nje ngesihlale nje endlini ngesikhathi ingane isesikoleni. Ngihlale nje nawe sixoxele ngoba kusasa ngisebenza. Evele ethi umama wengane phela ngingalova mina emsebenzini uma ufuna ngempela ukuthi ufuna ukuhlala nami. Ngalova emsebenzini phela vele futhi aze ngilova. Nangempela walova umama wengane. Wavele wavuka ekseni uMakhanya wathatha imoto wanikela khona eMlazi. Wafike wahlala imini yonke nalo mama wengane. Vele ingane yayisesikoleni. uMakhanya akamtshenanga ngisho umngane wakhe uMdluli kulokhu. Wavele wahamba yedwa. Vele noMdluli wayengasebenzi ngalelo langa. Kodwa uMakhanya kusho babe off bobabili uMakhanya noMdluli. Uthi kuMakhanya wazizwa esemthanda impela lo mama wengane. Uthi kancane sezizwa sengathi ngaba naye benza ucansi. Uthi wayemhalela ngisho esanda kusuka kuyena kanti besanda kubonana nje kuvele ukuthi akabuyele. Yabona ke ukuthi ubuyelana nentombi nagcina nihlukene nayo ningabangi lutho kuba njalo isikhathi esiningi. Uthi kuMakhanya kwathi nje ngabo-3 ntambama besayihlalele nje endlini yena nalo mama wengane Manhlenyana. Sekusondela isikhathi sokuthi ingane ibuye esikoleni. Uthi wavele nje wafikela umuzi ukuthi
asambe soyilanda ngemoto ingane yethu esikoleni. Wavela wathi asamsolanda imoto ingane esikoleni. Uthi nayo uMakhanya wayekushiswa uthando nje konke lokho. Uthi nangempela wajabula nomama wengane ukuthi hawu ufuna siyolanda ingane yethu esikoleni nje kwaba mnandi bahamba ke bayoyilanda ingane esikoleni. Uthi uMakhanya wathuma efika esikoleni eduze nje kwesango naye imoto kaMdluli. uMdluli umngani wakhe isesangweni esikoleni lengane yakhe la kufunda khona ingane yakhe. Uthi kuMakhanya ngelinye ilanga engasebenzi ngifuna ukuphinda lokhu ngesikhathi ngelinye ilanga engasebenzi uMakhanya wayengeza ukusebenza ngakusasa. Uthi wabe esefonela umama wengane kusho ukuthi wayengeza ukusebenza ngakusasa. Wafonela umama wengane yakhe waseMlazi wathi yazi ukube kusasa usebenzi ngabe ngiyalova emsebenzini sizoyihlalela nje ngoba ingane izobe isesikoleni. Angithi vele uMakhanya kulo mama wengane unokuya ngokuntshontsha akakwazi ukuya ebusuku ngoba ingane ilala nonina. Unina ulala nengane endlini. So njalo mayiyile bekuphoqa ukuthi ahambe noMdluli ukuze mayefika le phambili angithi phela umuntu mayisigebengu uzwana naye uyaye ungayitsheni ukuthi nje ubuya naye kini kusasa sengabuya ezorobha kini. Uyaye ube naleyo nto nje ukuthi hayi ngoba sonke sesonke uyaye ube naleyo nto. So ke uMakhanya naye waye eMlazi umama wengane yakhe selovile kwase kuthi out of love wavela uMakhanya ngabo 3 wavela wathi asilanda ingane esikoleni ethi ujabulisa umama wengane. Yabona naye ingane ilandwe nje silande ngemoto esikoleni yabona. Kanti bazofike befica imoto kaMdluli phambi kwemasango esikole. Bengazange betshenana uMakhanya aze amtshene uMdluli. NoMdluli akashongo lutho. Uyajabha uMakhanya mayesefica mayefica ingane laphana mayesefica imoto kaMdluli lapha. Mayethu yamfonela kusho ukuthi noma ubani nje mayibona imoto yomngani wakhe endaweni angayilindele uyayidensa ifoni ethi hey ngibona imoto yakho la ngibona imoto yakho la ukuphi wena. But ke uMdluli akalibambanga ucingo. Uthi ke uMakhanya babe sebefonela ingane bayitshena ukuthi hayi ayize esangweni izogibela. Bayilandile yaphuma ingane ezemotweni kaMakhanya yafika yangena emotweni yajabula nje ingane kwangabi nankinga. Uyabona mayifika ingane izongena ayisho lutho futhi ingane noMakhanya akayibuza ukuthi hawu imoto kamngani wami uyayazi akufiki lutho nje emqondweni wakhe. Yena nje uMakhanya uyitshela hayi uMdluli kusho ukuthi uzo-check intombi noma kusho ukuthi uyiboleke umngani imoto but ucingo ngoba akalibambi akasakwazi ukuthola. Ngo-2019 ingane kaMakhanya ayina 17 years. Uthi uMakhanya wayizama inamba kaMdluli lutho ukubanjwa wathi ukulinda kancane elokho eyitshena ukuthi uzoqhamuka uMdluli ezemotweni uzoqhamuka uMdluli lutho uMdluli uqhamuka kwaze kwaba uyahamba uMakhanya nengane kanye nomama wayo baye endlini. Kanti uMdluli njoba elana nje wayezolanda lengane kaMakhanya. Uyaxhumana nengane kaMakhanya like never before, more than what uMakhanya is thinking. Imoto kaMakhanya wayibona kuqala uMdluli kanti yena ngaleso sikhathi wayesese tuck shop wavele wacasha kwaba sengathi uMakhanya kwaze kwaba uMakhanya uyahamba uMdluli ecashile ifoni angayibambe ngamabomu futhi noma efoni uMakhanya wayengayibambi ifoni yakhe uMdluli. Uthi kuMakhanya akufikanga nje kuyena ukuthi ukuba lapha kaMdluli kumayelana nengane yakhe. Uthi wayecabangela nje ukuthi kusho ukuthi uMdluli unentombi ngapha kodwa futhi kodwa kwathuma esesendlini uMakhanya walokho eyicabanga lento kodwa ingqondo yenqaba nje ukuyemukela ukuthi uMdluli kungenzeka ukuthi njobela uzobheka ingane yami.
Uthi kuMakhanya wagcina evumile uMdluli ukuthi ingane ubelala nayo. Uthi nayo uMakhanya akazi ukuthi yini eyamenza wangayinaka yonke lento ngoba yayicacile. Uthi futhi phela uMakhanya umazi kahle uMdluli ukuthi uyashesha entombini ezincane endalo uyamazi. Uthi waxolisa uMdluli ngesenzo sakhe kodwa indaba yagcina ingafikanga kumama wengane ngenxa yobungani babo uMakhanya noMdluli. Necala uthi akalivulanga uMakhanya. Uthi uMakhanya into ebuhlungu kakhulu kuyena nokuyiyona eyenze engakhona nokuyixolela ukuthi umngane wakhe uMdluli wayengasekho muhle egazini kodwa futhi wayengakaguli ngo-2019. Yabo khona umuntu umbona umuntu umazi umuntu uyambona thola abaningi abakamboni. Umbona nje yazi usibanibani ngathi akekho right. Uyamazi phela usibanibani wena uma ezumngane wakho ukuthi unjani nje igani zini uyambona mayichachambele egazini ephila kodwa futhi uyambona mayesengasekho kahle. So noMdluli ke uthi wambona into ayifika imlimaze kakhulu ukuthi uMakhanya uthi into ayifika imlimaze kakhulu wayibona ukuthi uMdluli akasekho kahle egazini. Wayengaguli kodwa umbona ukuthi akaseyena le yanto uMdluli akuseyena lo yaMdluli wayemazi ngo-2007 ngesikhathi besanda kuqashwa emaphoyiseni. Nango 2011 2012 la khona uMdluli owayekhuluphele khona. Kuthe ngo-2020 kwamqinisa ukugula uMdluli umngane kaMakhanya wehla nje emzimbeni nokuyilapho ke akayivuma khona le ndaba yokulala nengane kaMakhanya. Nakhona wayivuma njengabuziwe wavela wathi nje wafonela uMakhanya uMdluli wathi ngicela ukuxoxa nawe kanti ufuna ukuhlambuluka kuyena. Wagula uMdluli kwaze kwathi ngo-2020 washona. Uthi uMakhanya njalo nje uma eke wabona lengane yakhe ingathi iphethwe umkhuhlane uthi uvele ecabanga ukugula kukaMdluli. Angithi uyazi ukuthi uMdluli ubeyithanda intombi futhi uma ngempela ukuthi ukugula kaMdluli kumayelana nezifo zocansi kusho ukuthi nengane yakhe iyagula kodwa ayiguli ingane kodwa uthi manje yaphathwa nje umkhuhlane kuba nalokho nje ukuthi uthuleke manje uthule nalento nengane akakayibuzi uMakhanya akayibuzanga lutho nje kodwa uMdluli usuwahlambuluka washo ukuthi cha ngeke ngalala nengane yakho. These two people are best friends. They were best friends before uMdluli ashona ngo-2020 but uMakhanya usekhona uyena wayesithumelele udaba. Into emphethe kabuhlungu nje yiyo leyo ukuthi ingane yakhe mayibuka ngazi ukuthi uba nalokho uyasaba ngisho ukukhuluma ngishona nayo akaze ayibuze nje ngendaba kaMdluli akayibuzi lutho. Yabona manisuke ningabangani njengoba ngisho ukuthi uma umngane umuntu ontshontshayo ningabangani nje nihlangene ngokutshontsha ungahamba uyekini naye lo mngane wakho ngethemba lokuthi noma ngokwazi ukuthi vele ngeke azantshontshe kini. Yabona so noMdluli wasondeza uMakhanya wazomhambisa nengane yakhe ngokwazi ukuthi ngeke ayenze lutho ingane yami kodwa wazi kahle uMakhanya ukuthi uMdluli uyashesha entombini. This was very painful. This story was very painful. Thank you.